Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Kunodabala. Hello, busy ku social media. Indaba Gogo Skhotheni no husband wakhe wesibili, second marriage, asazi noma sekwenzekile yini kodwa nje kunalawo mahlebezi. So kunabantu ku social media bathi balindele ubaba Mseleku ukuthi uzophawula athini noma uzothini. Umbuzo wami ke uthi balindele ubaba Mseleku ngoba polygamist or balindele ubaba Mseleku ukuthi aphawule ngoba wathi against polyandry, because Gogo Skhotheni uthe ugobela wakhe akakwazi ukuthatha ababili futhi ngeke azathelwe ngenyongo kabili, nelobolo futhi ngeke lize lithathwe elesibili, kodwa uhusband lo anaye okwamanje usaqedela amalobolo. So angazanga ileyo part eyenza ukuthi mina ngidideke mayethi ugobela ilobolo angeke lize libe khona elesibili. Futhi kwasemandulo akaze kwenzeke ukuthi owesifazane athathe ababili, kodwa wase ethi uGogo Skhotheni uyindoda ngaphakathi. Kodwa umama ngoba unengane uGogo Skhotheni, siyamazi unana kaGogo Skhotheni omuhle ucwele ku social media. Angizwisanga ke leyo part, nanokuthi ke phela angithi bahamba ngesintu, eyesibongo ayizusebenza. Ngala uGogo Skhotheni no husband wakhe uthi uhusband yena ulobolile idlozi. Ngala idlozi futhi liveza amaphupho ukuthi akabe nesithembu. Hayi, engathi kule message ikhona la engahlangani khona, indlela nje engizwa ngayo, ngoba phela maye ukuthi bayazi ukuthi usekhona oney'nhlelo ongakaqedeli iy'nhlelo, yini bemnikeza i-vision yokuthi akube khona omunye andise ikhaya kodwa yena ebe ewumama? Kuzokwenzakalani-ke ngendaba yezibongo bese kuzoba ney'bongo eziwu-2? So kulaba-ke abafanisa uMseleku noGogo Skhotheni. uMseleku sezwa kwishow ukuthi waba nothando lokuba nesithembu, kodwa uqale waba nobudlelwane nomayeni. Nayi-ke into engifuna ukuthi uyinake. Ubaba Mseleku uma esethatha isinqumo noma esecabanga ukuthi uzoba nesithembu, ukhulumile nomayeni. La umayeni enza i-choice ukuthi akahlehle ehambe yokhuluma nefamily, ebone ukuthi ukulungele yini ukuthi abe kwisithembu. Uyayibona ukuthi iqale kanjani le yaMseleku. Umnikezile i-choice lo ade khona, wakhuluma naye ukuthi mina impilo yami ngifuna ukuthi ibe nje, iphupho enginalo linje, uzokwazi yini ukuthi siphilisane uma umndeni wami ngiwufisa ngale ndlela? Umayeni wahlehla, lokho kumenza ukuthi abuye sezoba u-second wife ngoba lo owesibili akasekho emhlabeni. Ngikuvezela ukuthi la ngakubaba Mseleku ibe khona into yokuthi bayikhulumile, waba open ngayo kumacele nakumayeni, into engiyaziyo. Angazi-ke ngomangwabe noMakhumala, ngisikhumbuli kahle isitori sakhona. Kanti ngapha uGogo Skhotheni uvele wathola iphupho. Leli phupho lilobe libuyile, malibuya iphupho lisho ukuthi phela thina sikunikeze zonke izinto esikunikeza zona, uphethwe yithi futhi kufuneka isithembu. Kodwa manje isithembu kanjani ngoba umama uGogo Skhotheni? Naye uyasho futhi lapha mayeyichaza ku-episode 1 uthi uyimentor, uwumama, uney'ngane eziwu-6. Manje umama phela akusali noma ekhona lo ophila naye omsizayo ukwelapha abantu. Iy'ngane eziwu-6 zithi manje uma usebhizi ufuna omunye ubaba ngoba ufunwa yidlozi. Hayi, saba-confused-ke ngendaba kaGogo Skhotheni, kodwa ishow isaqhubeka. Sisazobona-ke ukuthi ngempela idlozi lithini. Mina ngoba ngokucabanga ngey'nto engiyicabangayo, ngibona ngathi idlozi lisho enye into, yena uthatha enye.
noma phela-ke uyabona nje okwami kuwukucabanga okungekho ngoba phela uGogo Skhotheni ugobela okusho ukuthi wazi kahle ukuthi amaphupho aqonda ukuthini. Kodwa nje ngicabanga lokho angazi ukuthi why. Ngicabanga ukuthi idlozi lisho enye into yena uthatha enye into ngoba ngiboni phela mina ukuthi uGogo Skhotheni la ku-episode 1 ade ekhuluma ney'ngane lezi ayifundisayo ethi idlozi lithi zila, idlozi lithi ziqoqe, mase lithi idlozi akenze isithembu libe lazi kahle ukuthi uwumama. Bayamsiza ngemithi, bayamsiza ngokulapha abantu, bayamsiza ngokusensa izinto, kodwa uwumama onemizwa yokuba umama. Umoya lo wokulapha shuthi usuke usuhamba nendoda le ewubaba eyamngena. Mina ngiyibuka kanjalo. Ilolo lazi nje engilaziyo ukuthi ekulapheni, emandleni, ekubonisweni, amaphupho yilo ongaphakathi. Kodwa siqu siyabona ukuthi uGogo Skhotheni lo, uyambona nje uGogo Skhotheni, uyambona ukuthi uwumama, siyamazi futhi umntwana waGogo Skhotheni. Hawu, manje sesilobu siyibuza-ke noma idlozi lihamba ngesikhathi sa-2021 no-2022, u-2020 Polyandry alinankinga-ke nalo-ke idlozi-ke liyayibona into eyenzeka manje. Hayi phela sazi ningabe senisiqhatha noGogo Skhotheni-ke ngoba thina sisafuna ukuzwisisa kahle ukuthi idlozi kuthini, alimthandi yini umyeni wakhe ngoba le yokuthi usenengane isiphiwo nakhona. So idlozi alikubonanga konke lokho, manje kuzoba khona omunye futhi naye ayingiyivalela ingayi kude ngoba khona abanye thina sithi sifuna sibuza imibuzo kade esho uGogo Skhotheni ukuthi abantu abayibuza izangoma kube yibo-ke sebeyasinqaka-ke manje sebeyasithethisa, sebesitshela zonke izinto engathi thina sinemimoya emibi, kanti siyabuza nje ukuthi phela nathi kulolu lwazi esithi sinalo libhalansi ngoba phela sibuka ukuthi nayi le yenyongo uyibalile ugobela ukuthi kufanele athelwe ngenyongo. Pho lo baba uzothiwa indaba yakhe, uzoba khona yena ukuthi uzosiza kodwa akakhiphi iy'nkomo. Bye futhi.